Namhlanje sizokwethula lesikole. Siwumnyango sitshale imali engango-78 million ekwakhiweni kwekucabangeni. Uhulumeni oholwa yi-African National Congress yiwona lo sikhandela lezi zikole ezinhle kangaka. Yonke indawo la sihamba khona. Lesikole sinamagumbi okufundela angaphezulu ka-30, i-administration block enamahhovisi abaphathi, ikhishi lokuphekela abafundi, i-combo court yemidlalo efana ne-netball ne-basketball kanye nenkundla yebhola lezinyawo lesikuyona njengamanje. Ngaphezu kwalokho eCabangeni Secondary ifakwe namagumbi ezifundo ze-Maths, Science and Technology okubala kuwo i-Multimedia Center nama-laboratories. Uhulumeni oholwa yi-African National Congress uyayinakekela imfundo KwaZulu-Natal. Umuntu ongenalo imuva, ongenako la eqhamuka khona, kusho ukuthi akanako nokuya phambili. Ngoba kuze sizazi ukuthi singobani, kufanele sazi la siqhamuka khona.